Angibingelele ngiphinde futhi nginamukele la kuNqambothi Media TV 18. Wengane zakwethu ngicela uma ukuthi uyavelela ikhasi ngicela kwenza okufanelekile usufa subscribe ulike bese uphinde usukuphawa lapho comment section. Ushiya abaningi bemangele umculi kaMaskandi umnikazi weFortuna ngesikhathi ephawula ngodaba oluthinta umthandeni kanye nemonto ayiphe igedangoma lakhe kuwumshovu. Le monto lebomvu ebhalwe ukuthi ubhova ngqo. Lo mculi kaMaskandi umnikazi weFortuna uthi ayikho leyo nto umthandeni uzama ukugqiba amahlazo akho athile. Kodwa ke ngale ukhuluma kunansi inkulumo kamnikazi weFortuna ngesikhathi eveza izindaba lapha enkundleni yokuxhumana. Nivumelana kwenziwe ingane. Yabona le moto njengoba bethi lo uzoyithengisa, uthi uzoyithengisa le moto athenge isikwele sosebenza emayini. Inhloso ukuthi niphume kule moto ngoba nina bese beyibuza abantu phela ukuthi le moto ifile kunjani yabo. So manje njengoba senitshela kuthiwa izothengiswa iphiwe umshofo bese iyathengisa umshofo ayithengisa athenge iteksi ezongena emayini. Kahle kahle nisho umqondo ukuthi niphume kule moto. Ngeke amuphi into ekwangeyona yakhe. Le moto yakamdleke eyifela ukuzovala ihlazo lakhe izona bemphuca iFortuna okwangeyona yakhe okwakuya kancamalala. So le moto nje akuyona yakhe, ngeke amuphi futhi into engeyona yakhe. Le moto le Masonto wafika nayo le moto yaseNyuthu yakwamdleke. Kwavala ihlazo nje ephuca imoto lo. Ngeke azamuphi into engeyona yakhe. Ngeke siyakhe le moto le. Ngitshela ke mina angizibi uzoncenga ama-feelings wena, angizibi uzonidla la. Yeah. Anginaso isikhathi sokunesana nama-feelings wena kodwa iqiniso ngizonitshela. Ngingafuni nendlela engekho. Yebo yena imali usenayo kodwa hayi ukuthi usengafanisa ngobho. Angamthengela nje ithezi la 23,000 angamthengela ithezi nesikwele esilahlile sa-60 ke angamthengela. Hayi la. Hayi. Futhi nje naye usenabo abafaka abangenazo imoto. Phela unomfabo othisha. Manje ngifuna ukuthi ngintshele mina mina ngiphila khona bafana bami. Ngiphila khona. Undercarpet. Ya, ngingakhohliswa. Yebo bangangithusi. Ngeke amuphi imoto engiyona yakhe. Angingeke ngigeze ngilate